Ufanele sobo emfundisi ufaka. Abanye ungazibona besho amen omkhulu. Yaso babamba kamhlathi umlindelo wakhe. Yabona umlindelelo wakhe. Sithi siyashabelela thina. Nazi ezinye lapha ekhoneni izivungama nenye ingoma. Uyisosha besihamba nalo liwelela. Ngeke usosha liwelela kanti kuwe isidakwa sandawo umuntu owaziwa ukuthi bephutha nabo. Hallelujah. Jesus. Ake uthi fundisi yaphazamiseka uthi uyadumisa nazi nezakhe ziwile lapha uthi uyadumisa ngapha umfundisi nazi ezakhe ziwile lapha yabazalwane yebende kuba nesihlaza uzwe mase kusukuma sekuthiwa sekunikezwa kwangani kwiprogram uzothiwa hayi isosha besihamba nalo leli isosha nje besihamba nalo ukuthi inkulu izinto engayikhuluma ngomngani wethu uthi uyambuka nalo muntu ethi umngani uyabuka nje ukuthi sisafe ivovo leli akeke nje ayikengekho nje ezokhuluma ngomngani wa sibe sikhona kade sihamba naye bese uthi uyabukisisa ukuthi kade sihamba naye thina khona abantu abahamba naye thina beshumayela simisa ama-open emfundisi ufakuna kodwa nakhona abanye ngomgqibela kadena ngesonto uzodumise esontweni. Haleluya. Lezi igebengu bezisitha ngama-sanitizer phela indaba ama-sanitizer sizwa kunuka i-alcohol athaya i-sanitizer kanti unuka utshwala uphuma khona uzodumisa la udumisa uhlele eduze kwamfundisa kanalo ngisho ihloni udumisa useduze kwamfundisi lokho ezothi mfundisi ithini iprogram ungaphuma utshwala emlonyeni akekho uze lulale emhlabeni uze ubuzobuza mina indaba yeprogram. Jesu. Hallelujah. Akasimele ngoba abanye abantu abazosimela. Jesus. Uzobuza mina indaba yeprogram kodwa unukutshwala phu yazi ukuthi savana phela lelo ngala yazi ukuthi savana lelo ngala ngithanda kangisho ngaxupha mos ivele inuke nje idlula iColgate. Jesus sona le ukuthi khayiphuma phela iColgate igcina la yona lento sokuyifakile isuka ngaphakathi kuphela. Jesu uthi uyakhuluma uyathanda nokukhuluma njalo kulokho ufunda sizo umfundisi angathi program ngalesikhathi uthi program khuphuka lento oyifake phakathi. Jesu abazalwane ngizohlala phansi ngempela. Hallelujah. Umuntu ophethe isiphambano namhlanje ngifuna ukukhuluma le ndaba ukuthi umuntu ophethe isiphambano akenzi nomi kanjani. Yaka le ndaba kanomi kanjani yaka le ndaba kanomi kanjani ngoba mina sandikhola isimodel sindaba ukuthi nje thina esontweni yabona mose esontweni thina you know you see lento you know you see yona lento nisa ngoba anisalazi ivangeli senazi you know you see ivangeli laziwa. Jesu kube kunendoda yafela le vangeli lempisi no you know you see esontweni mos. Thank you Jesus. Fundisa uma ngingena iplanga ngiyazi ukuthi maphuma inkonzo ekseni uzohlala ibhodi kuthiwa cha siyacela lo mfundisi umfishane ngeke siyacela asamceli sinesisisha serious kabi asamceli. Hebrews chapter 11 verse number 6 ngizobamba iverse nje libe linye lifakazela lento engiyishoyo cela ukufundela kumina. But without faith it is impossible izwake to walk with God. Awunali visible. But without faith it is impossible to walk with God. Hallelujah. Phela vele bangakholwa ngekuhambe naye akanizomlandela. uJesu umfundisi umani waye ne secret follower.
awungathuka abantu esontweni uJesu wayenomlandeli kodwa wayecashile engathi uyamlandela uzovela nini lo mlandeli kaJesu ngamhlazana kuthi uJesu kudingeka kancwatshe wathi likhona ithuna lami ngicela ukuthi uJesu afakwe ethuneni lami uzovela a secret follower kade bekhona abahamba bathula. Thank you Jesus. Angani uJesu wayenabo abahamba naye kodwa kwavela a secret follower mase kufanele kancwatshe yathi secret follower ngicela ukuthi uJesu afakwe kwelami ithuna. Hallelujah. Bazobuza abantu ukuthi kanjani ke manje ithuna. Thank you Jesus. Uthi uJesu wagijima wewe angani kudala uthi umlando kudala umuntu wayethe ehamba emhlabeni uhamba ithuna lakho selimbili. Jesus. Njalo nale secret follower mfundisi lithi Bible wayethi mengene ekhaya. Thank you. Engene egate athi methu yaqala seduze kwegate nali ithuna lakhe. Jesus. Futhi kangcono ube namhlanje kusenziwa njalo. Ngoba nihamba nize nikhohle ukuthi ngelinye ilanga sizoba nemigqibelo. Thank you Jesus. Anganabanye mama babhampa omunye uzumuzwe ethi mina ngeke ngikhole ngoba ugogo yakholwa. Hey Nkosi yami. Le nkulumo ngathi iyabuyiza la. Hallelujah. Le nkulumo ngathi iyabuyiza la esontweni. Amen. Ukuthi thina siyakholwa khona abalandeli. Thank you. Uzobheka nje ukuthi ukhonze kahle umdlalo osubekade ethini namhlanje. Akezange ukuzokhonza uzobheka ukuthi obana kade bekhona obana kade bengekho. Hey Nkosi yami. Wena kahle kahle ithini indaba yakho uyakholwa noma ukholwa. Hallelujah. Ukona abantu abayitshela ukuthi bazofa umfundisi wambaye kuJesu kade abazu hawu lithini iverse kanti malithi akusibo bonke abathi inkosi ababona ubuso wezwe abakathi ifakazela lento engiyisho. Hallelujah. Ukuthi sihamba nawe nje kodwa wena uyahlehla. Bayisholo ubaba wami enkosini ubaba wami enkosini osaye enkosini athi sathi sikudala masigcoba itoyitoyi sifuna amanzi noma sifuna kube khona abalandela ngemumva nabo bagcoba itoyitoyi kunganethe kuqhuma isibhamu noma kuqhume bangene ehlathini bashaya itoyitoyi bebheke ngasehlathini yini engakudabazana nokukhona abasidayisa kanjalo ukuthi masithi siyaphambili ngalesikhathi sithi siyaphambili bahlehle bona. Akani sekufuna kuze kumemezela umfundisi bazalwane sicela ama-open air kodwa kube kuthiwa besinesigcoba nabo itoyitoyi bekuzoba yibona bawuthi baba ma sicela i-open air kodwa ngoba manje sinalabo esithi siyaphambili bebehlehla bona bafuna ukuthi baze batshelwe. Nkosi yami. Bazalwane sizoba nezifundo ngolwesithathu abasathi ukuthi baba sicela izifundo khona la singaqondi kahle khona ivesi ngesikhuluma into ngesifundo sakuyithina funa sithi bazalwane wozani nizofunda. Hallelujah. Kade ngikhuluma nomama ngithi mina ngasindiswa lapha esontweni lapha ngasindiswa khona sasikhonza 7 days thina. Jesus. Ngeke labo banamhlanje bakhonza 7 days bayancibilika bayagodola bayiyona yonke nje into thina sasike siphume liduma izulu ubamba i-umbrella liduma izulu uthi afike esontweni umanzi ke kodwa futhi uthi ngizokhonza uNkulunkulu laba namhlanje nganede ukuthi umbali kabili kathatha hayi bantu abami hlaleni phansi solinyazwa izulu enibona hlaleni phansi bantu abami sizosilimaza izulu kodwa thina sasiphuma khona kunjalo sithi siye enkosini awubazalwane sisilindise lamadoda athi noma singahlala sizofa kodwa futhi noma singaya sizofa ngicela sivele siye khona nathi ke sasisho njalo kudala sithi kunokuthi sihlale sizofa ngicela siye khona. Manje lezi zifo zihleli hayi ngamane sifele la. Jesus. Ezinye zifa khona esonweni zithi hayi ngamane sifele la. Kodwa ngesonto ngizotholakala khona kodwa ngizofela la kuzofela kodwa ngesonto ngikhona. Jesus. What uncle? Jesus. And that tell you verse. But without faith it is impossible to walk with God. Jesus. And please him. For whoever comes near to God must necessarily believe that God exists. Thank you, Jesus. Kanti phela lithela mina uma ngabe ufuna ukumbona kahle uNkulunkulu noma uthi uhamba noNkulunkulu sondela kuye
Yebo. Yiba seduze kwakhe. Ungamlandeli ulaphaya. Yiba seduze kwakhe ukuze uzobona amandla akhe. Angane abazalwane bakwazi ukuthuka uNkulunkulu bathi uyaphuza ukuphendula. Uyalalela kodwa uyaphuza ukuphendula. Abazalwane ngihamba naye mina kaphuza ukuphendula. Mhlawumbe lo wakho ophuza ukuphendula ngoba vele ukude naye. Kodwa lo wami mina ngihamba naye ngiseduze naye. Ngiyathi ukuthi ngithandaza manje aphendule manje. Jesus. Angalothi ndazwa yini obhali. Hallelujah. Angalothi imthandazayo nimgaxe lapha emakhaya enu. Lo ngakhuluma, lo ngehli lapha. Ohlezi Jesus. yena ke lophuza ukuphendula. Kodwa lo wami engihamba naye. Lo wami ngimlandelayo. Athi bekhuluma ezulu akathi ngokulandela mo. Awashintsha uJesu madoda. Uthi ngokulandela moni kuze kube uthi kuthi ngama bathi nalo ngakangeni yomfula. Kodwa akahleli kulo. Ubheke mina kahle kahle. Kodwa nawe uyamfuna kodwa ubheke mina futhi. Ngoba akakwazi ukuthabatha isinkwa sabantwana. Thank you, Jesus. Asinike izinjalo. Kusho ukuthi ngama mase ubheke mina. Uyamfuna nalo kodwa akakwazi ukushiya mina ayobheka lo. Jesus. Kufanele masikhala kuNkulunkulu esimkhonza, uNkulunkulu esimkhonza alalele. Angani phela lo wabazalwana akaphenduli. Oh Jesu. Yazi into edala ukuthi angaphenduli yini ukude naye. Kodwa kamhlazana wasondela eduze. Ila uzobona khona. Khona abantu abanezishoke mawami ezimnandi abanye uze ukuthi lesisho uyayibheka athi into vele uyibona mayisikude ubuhle bayo. Awuyiboni mayiseseduze. Kusho ukuthi ukutshela ngamamazi ukuthi uNkulunkulu yena uzombukele kude ngoba kusiyena owakho wabanye abantu. Thank you Jesus. Akakhulumi yena ngoNkulunkulu unabatena abathembile athi bengenathi awumsholozi nqamalanga athi bengene khuluma ngalabo bantu akutshela ukuthi ngiyakholelwa bese kufika lo wethu ahlule ukuchaza lamkhonzayo. Phela ma sala phansi manje kunabantu engingabeka umuntu okhonza oncamalanga bese ngibeka okhonza uNkulunkulu ngithi mina ake ngichazeni uNkulunkulu beni noNkulunkulu wakho lo abachaza abakhe asho yonke into ebathophe ekhuluma yonke bese kuthi lo kholwayo uma usumnika ithu angamazi Jesus. angakwazi ngisho ukukhuluma ngayo ukuthi ungubani. Oh Jesus. Lo sahamba naye zonke insuku kodwa lo ebazalwane mhlawumbe ake ngikhulume lento fundisa uma kodwa Nkosi yami ake ngikhulume lento uyazi ukuthi kune principle eseBhayibhelini eyenzeka nabantu abangakhona. Wena ungaze uyitshela ukuthi uNkulunkulu une favorite ngeke abone status somunye umuntu ethi uNkulunkulu unama favorite nje kunabantu abaphumelelayo thina siphumelele thina sithandaza njalo lalela akusizi ukuthandaza ubungakhona. Thank you Jesus. Fundisi so show fire sisho of fire kakhulu sithandaze kudabuka itende liqhume kodwa mangakholwa ngeke kwenzeke. Jesus. Ake ngisho lento ibambeke uthi uma ekhuluma nabafundi bakhe uthi niyawukuthi kule uma nikholwa niyawukuthi kule ntaba kuvuleka uphonseke akasho ukuthi niyothi fire by force bese yasuka uthi uma nikholwa. Amen. Problem yena niyamazi kodwa nimkholo. Thank you Jesus. Abanye bamkhumbula ngoba bebona imoto ithi phaza phisi athi Jesu kodwa akamazi akamkholo. Hallelujah. Yabazalwane angisho lento fundisa umanci ungazushawe nawe mina vele sengishaye ungazushawe nawe ungene nami ebhandeni lotho. Uyabona ke uthi uma nikholwa niyawukuthi kule ntaba ngikuleka uphonse kolwazi abesethi mase kudidisa athi faith is a substance of things. Akithi ayizalana izinto engabona kusho ukuthi ngamama zikhuluma nentaba oyibona kodwa ukhuluma ngathi uthi uyayibona iyongena olwazi ngoba umuntu okhuluma ngokholwa ukhuluma eyibona hayi ukuthi siyayibona ukhuluma kwalikamoya eyibona iyongena. Jesus. Mhlawumbe ake ngehlise ngoba amaklasi esikuwa wafana. Hallelujah. Ngizosuke ngikhulume ka grade 12 kanti ngifuna ngikhulume Thank you uthi Jesus. uJesu ukuze intaba le isuke
lo ibona ngamehlo kufanele ukhulume engazi ukuthi uyayibona iyongena ukuze izokwazi ukusuka kufanele ukhulume engathi uyayibona iyongena haleluya okay ake ngijikise kanje nansi intaba wena khuluma nentaba ungayibhekile uyibuka iyongena ingakasuki kodwa ukhulume uyibona iyongena Jesus ukuze izokwazi ukuthi nalo ebhekene na ikwazi ukusuka kusho ukuthi ngamama sifundisa ukanini isuswa yini isuswa ukuthi wena ukhulume ngayo wathi ayisuke yanganyakaza Jesus nathi kuyalumelana ukhuluma nayo ingasuki fika day 1 khulume nayo ingasuki phinde uhambe ubuye day 2 khulume nayo ingasuki hayi ngoba kuukuthi futhi amandla okusuka wekho kodwa mhlawumbe ngenzeka ukubhekwa ukukholwa kwakho ukuthi wena ungakanani ngoba ngenzeka ukuthi mhlawumbe manje ngasuka day 1 uzobusa usiphakamela la kuthi mina sengikwazi ukuthandaza abazalwane uNkulunkulu ezesezulwini intaba isuke kusho ukuthi ngamama usabheka ukuthi wena ukholwa kwakho ungakanani ngoba uzoyisusa day 1 bese uyaphakama mhlawumbe ayisusa day 1 bese uvela uba nolayini lapha sekuyikamhlongo sekuzobheka umhlongo sekunolayini lakamhlongo ukuthi umhlongo uyahlola umhlongo ususa intaba sekunolayini ongena egate ukuthi umhlongo ukwazi ukwenza ukuthi umhlongo usenezinto azenza ngasese Jesus phela uNkulunkulu nanseni uhlakaniphile uyakwazi ukubona ilevel yokukholwa kwakho ukuthi wena uzolimala kunabanye aboze bafe angisho lento inhlungu aboze bafe bangakaze bayigibela imoto zabo abawuhlale beliftwa yithini Nkosiyami yo angani uNkulunkulu uyabona ukuthi bayingakunika imoto ungaya khona ibresh engangayibona la enkulu anikhumuzeni igama lakhona lapha le ndawo okudanse lapha ngokuma eLegas akithi uyazi ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe mangakunika imoto ngawupenza ngayo lapha eLegas anethe umfundisi eyakhe inenkinga anethwe kodwa athandazela wena imoto wayithola anethwe yena kodwa wena yakho upenza ngayo lapha eLegas ivula ibhuti igcwele utshwala kudlala ingoma kudansa amantombazana anquna dansa wonke imhlaba womdanso kodwa umfundisi ngapho wathandaza yena unjani Jesus uNkulunkulu uyayibuka ukuthi le mangamnika imoto lo lophakama khona abanye mfundisi athi ngiyawufisa lo muzi ukubona usisi ngeke uzube isitezi ngoba awukholo mawungaba isitezi ngeke singene ngisho ungena kusho ukuthi wena nje uyovela usiphakamela uma phezulu mawungaba isitezi njengoba usasiphakamela manje use one room sathi masingene kube ngathi siyampintshana kuthi ukuthi ngamhlazana uNkulunkulu wawunweba uyovela ufuye lezi nje ezinkulu lezi engathi amalokhuza engathi ibhubesi lezi nje ezinkulu uvela uthi angene umuntu la ekhaya uNkulunkulu benganweba lo muzi